kudala ngikufonela yazi, angikuthola ngazi kwenzakalani ngocingo lakho. Nginenkinga lana. Ngicela ukukutshela ukuthi ngadlisa uMandla yezwa. Kudala besisake e-high school nakhona ngidlala i-peer pressure yabangani. Bengitshela ukuthi angimdlise khona engazoyanda cause wayesevele sengibreakile. So ngangenzela ukuthi angabe sangishiya cause khona lezi zinto lezi ukuthi umfana uma uyakubhreka uyakushiya yabo. Okay, so ngamdlisa. Yonke lento yangasebenza cause nje wayesabhizi namantombazane ezenza lezi zinto ade zenza. Kuthe manje njengoba sesilana njengoba sengimngaka manje. Hayibo, umfana uyangishaya yezwa. Uyangishaya. Iqale kancane lento lena. Kwathi uyaxolisa ubedakiwe yezwa. Hayibo, waphinde wangibeka i-straight sisezwa. Wangishaya. Hhayi, ngile ngithi hhayi mhlawumbe ukuphunyuka kwesandla. Axolise futhi angitshele ukuthi uyangithanda kazi naye ukuthi kwenzakalani. And like ngiyabona ukuthi uyangithanda yezwa. And angazi ukuthi kwenzakalani. Hhayi-ke manje ngibuye esibhedlela sisi. Ube ngikwazile. And angazi noma lento ngiyithathe njenge-tattoo yothando noma like abangani bami bayangitshela ukuthi no lona akangithanda ngiphume kuyena. Nje angikwazi ukuphuma kuyena, angikwazi. Okay-ke ngahlangana ubhuti Manzini ezansi, lo oyisangoma. Into angitshele yona cause khona leko kwenzeka wangishaya ngempama phambi kwakhe. So sangasithola isikhathi sokukhuluma lapho. Manje into angitshele yona utheni angimkhiphe lento engimfake yona. Like umqondo ubuya manje sisi ukuthi maye konje khona into engangamsebenzisela yona ngaphambilini. Ngisho ngingayaphi sisi uzongifuna ngithole ukuthi akakhona ukuphila ngaphandle kwami. Angazi mntama ngenze kanjani, angazi.